Labe ngifuna ukuzizwa unfortunately ngizibonile-ke Nkosi yami ngiyibonele mina. Anganizwa kona ukuthi niyakhuluma kona nikhiphene niyodla ice cream. Lena nikhuluma noMakhe? Njengoba uwakamacele kamamkhulu ngokwendlela izinto ezenzeka ngayo. So 135 into enjalo angazi like imizwa oyibhekayo okwenza mina as unkosikazi wesithathu kube ukuthi ufana nokuthi uyinkosana also yasemzini wami. Ukhumbula ukuthi ubaba uyikhuluma ngokuthi fanele kwabuya izingane nani. Indaba yokwabiwa? Kade ngasho lento ngazisa ubuyiswa le komkhulu. Abefuna mina, abeze kumina bazokhuluma nami bese ngibatshela indaba zabo. Namanje ngisasho ukuthi mina nginayo ingane ezokwabiwa. Ubaba yakhe akaqeda ukuthatha, usazothatha zibe khona izingane babe bekhona abafana babe baningi. Uyobona ukuthi yiphi ayokwenza ukwaba noma ngabe yini eyenziwayo. Mhlawumbe wena uSamiye sekhona-ke uyena ozobanikeza izingane ezokwabiwa. Khona amanye ama-highlights engiwabonile futhi. It's like uyabanjwa. Angazi noma wakhona umuntu ofuna ukumshaya noma kwenzakalani. Kakwenzakalani? Iyangimangaza kakhulu mina ukubona into kanjalo. Beside ukuthi amantombazane awakini. Wena kukho la ngezwa khona mina kuthiwa ubekile umuntu wesifazane isandla. Uma ngabe umfana ezoqala manje afuna ukushaya usisi wakhe, kusho ukuthi nonkosikazi wakhe uyomshaya phela.